uba ngaba isiko la ekhaya ufuna ukunantsika azakujezisa izinyanya la ekhaya. Ha, kwaye tata usixolela into yokubana xa ulele naye ebhedini yakho umngakho lo omcelema ezinyanyeni uza kuba isithikameze maphusheni akho kodwa kuba ubumcelile pha ezinyanyeni injalo uyisithikamezo njani because umcelile bakunikeza yena usisithikamezo ngalendlela uba afuneki nilale naye ixesha elide la apha ebhedini on the floor ndilale naye nje ithutyana senze loo nto siyenzayo emva koko makaye endaweni yakhe phaa ezantsi. Hayi usubekezele ntombi, hayi bekezele. Into unifudumeze awunalo elo xesha. Hayi ukufudunyezwa hayi into endingayifuniyo. Izinyanya zakho zifuna nje uthole nje umuntu othengwayo. Ayazikho romantic. Asicela impepheni izinto xa sizenza. Niyenza nje. Siyeza nje. Ndiqale phaa emtshatweni apho nditshatele khona ndabona uba le ndoda ayindithandi ikholelwe emasikweni kakhulu kona. Shukuthi mna apha anditshatanga umtshato ozondifudumeza. Oh wena uyazi lo kubanjwa lalubanjiwe nje ugoniwe. Andiyazi. Hawu sisi. Andiyazi. Yebo khona sabadoda esibuye singayithandi le sinibeke engalweni ngoba phela phaya kameleni kuyenzeka ukuthi umakoti ahambe nje ngento yakhe yokulala ehlenyoka nani uvumelekile kuleyo phathi ke mhlambe nawe ukuzizwe nje ushikilela ubaba. Oh sikhathi benihleli nobaba lo. Nobaba. Bengingavumelekanga. Ngoba indaba isezinyanyeni. Uyothi izinyanya zasekhapha xa uphuma uze ziza kusingela yabo. So ufuneka ukuthi xa usiya endlini okanye usenzani qoka laa mpahla babekunxibise yona kwamhla wawutshata. Yho soda siyabandawonye yesilwe soda yo singabandawonye yesilwe soda hayibo singabandawonye ngakuyochitha ke baba yesilwe soda amadoda futhi nokuchitha singabandawonye Debo hayi inkosikazi angithi uyazi ukuthi lapha kwamacingwane inkosi yamabhinca kwehlelo yamshophi mfazi manje asikwazi ungaveli nathi sike siyokhuza umhlola sibuza kwenyandezulu ukuthi kwenze njani. Manje uhamba nobaba. Manje yini wasuyashungisa lapha ngiyakulungisa phela. Ngihamba noSikhosana noMphela mbo uMphela lo thithizana. Ngihamba naye. noSikhosana. Okay. Manje baba ushunqiselani pho? Wena ngephepho manje. Hawu lo mfazi madoda. Yonke into iyabikwa kwenyandezulu mawuzohamba. Awu noma uyovela. Kumele ngibike ngisho ukuthi ngiyaphuma ke abantu abadala ngisingatheni njengoba ngidla ukoti nje ngingahambi ngishunqiswa abantu ngemlilo. Hayi. Ngelinye ilanga yothaka ngothi before siyolala uthi asamsoshunqisa before senze inkonzo. Ngishunqisa kwakho. Ngishunqisa lokupheka nga wena mina. Njengoba ngishunqisa lokho uyahamba uyobheka. Mfazi qhubeka uneke ngisahamba. Umuhleke kodwa ke. Okay, bengazi. Uhambe kahle, uyiphathe kahle njalo nendaba. Kulungile take care bye. Athi ngilungiselana ngani? Le ndoda. Kuhle wena ndaba. Ngakhetha insizwa iphelele mina. Ayi. Isipina sinamukeleke ohlelweni lethu elibizwa ukuthi wabuyelana emendweni egama lami Kingsicaka ngokaluqala eBlack Live TV siphinde sithokoze samukele wonke umuntu oqalayo ukusijoyina kanza kwento lohlelo ke seluyakhula ngesivinini abantu bayalithanda balithokozela ngaphinde ushare ukuthi ucabanga ukuthi senzeni niyeke lento kusitshela ukuthi mthatheni lona imyisa enyangeni hayi nasilaphi lasidlala lencane sizana right asibingelelo sihambele ke sizwe ukuthi ubani sabona sisi yebo bhuti njani ehlisa umoya yini wafuna ukuba magange nje uba negama igama lami ndinguThobeka wakwaNdlovu Gatsheni boyabenyathi yebo bhuti somba ukusombuluko noma somba umsombuluko komsombuluko ngivume all right kana kwethu wayula wabelana nemendweni into eyandibuyisa elendweni umyeni wami owayekholelwa emasikweni mina ndingakholelwa emasikweni
into owayenza ndafika apha emendweni endlini yami ibhedi zimbini ndilala kwelami icala yena alale kwelinye kwacaca uba uthi mandilale phantsi yena alale ebhedini. Besithi xa ngaba sizoya emcimbini uzandiqhwetha ngentonga. Andizoziyela phaa kuye. Uyaqhwetha qha? Iyandiqhwetha qha ndibuze kwenzakalani myeni wam. Athi hayi ekhapha ndikholelwa emasikweni. Phambi uba ndenze into nditshisa impepho. Ngathi myeni wam mna ngeke ndiyimele le nto uyenzayo. Wawundithathe ekhaya usithi ndizokwenda. Yebo. Xa ndizokholelwa emasikweni akoni ukutshisa impepho uthini ngcono ndiphume ndigoduke. Ima-ke yena uthi mphazamisaphi leyo kulala embhedeni nowodwa nawe iphazamisaphi la emasikweni? Uthi yena njengoba ekholela emasikweni kufuneka into xa siyenza atshise impepho. Akakwazi ukuvele enze nje kufuna aqale ukutshisa impepho. Hayi sisengenza ngi-understand. Nina ne-sex niyicela empepheni? Sicela amakhosi sisacela ukwenza i-sex manje. Nenza njalo? Ufuna ungitshela? Ekhayeni lami apho ndisuka khona. Asiceli impepheni izinto xa sizenza. Niyenza nje? Siyeza nje. Ndiqale phaa emtshatweni apho nditshatele khona ndabona uba le ndoda ayindithandi ikholelwe emasikweni kakhulu kunawe. Shukuthi mna apha anditshatanga umtshato ozondifudumeza. Wena uyazi lo kubanjwa ulala ubanjiwe nje ugoniwe? Andiyazi. Hawu sisi. Andiyazi. Yebo khona sabadoda esibuye singayithandi leyo sinibeke engalweni iyakhathaza bovuka ingalo ebuhlungu intshontsotha niyayazi lona angenzathi mina ngiyadwa umubi intshontsotha kodwa kuhle phela nibuye nilale nje ndawo iwona uthi umyeni wakhe anilali nje nhlobo ndawonye ulale eceleni uza kuye only if yena udinga wena. Xa edinga mina. So mna andiyithande yonto. Wathi xa ndithatha ekhaya wathi uzondenza umfazi. Funeka ndibe ngumfazi ke macalonke ungabikho cala endizowa kulo. Ewe. Ndifuna ukuva apha kuye isizathu sokuba andenze lamanyala andenzayo noba yintoni. Izophuma kuye kumyeni lo wami ngoba uba ayiphumi ndiqoqa imithwalo yam. Uba ndizele ndiqoqa abantu abami ndisho khona endleleni. Wena ngokwakho usuhambile but awukahamba usafuna impendulo kuye. Andikaphuma emzini ndisafuna impendulo kuye uba ithini. Ndikwazi ukuphuma ngokusemthethweni. Hayi ndiyakuva nto zakuthi nganza kwethu asihambeni siyobheka ukuthi ubaba yena ke masikhuluma naye elichaza udaba olichaza kanjani. Kodwa ke abantu besilisa bakhuluma nami kakhulu. Bathanda lo bemoyizelela uMamDepane ukuze bakhulume iqiniso. Asihambeni ke siyobona ukuthi indlovukazi hleli nayiphi indoda kulokho. Cela ubingelela ngikwamukele imbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu luthi wabuyelani emendweni. I am uMlangeni uMagasela. Kulolu hlelo ke bafethu asithanda abantu ukuthi babuye emendweni. Sifuna abantu bahlale la babekwe khona uThixo. Hallelujah my God. Ngokukhulu ukuthobeka ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele ubaba okhona la. Cishe ngathi phansi kwethu ngisafuna ukisho lonto. Cela ukubingelela baba ngikwamukele uhlelweni. Sawubona unjani? Uphelele. Yebo, ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV. Uzisho ukuthi ubaba ubani ubabani? Ndiyabingelela bonke abantu abakhona bakwaBlack TV. Shosho baba. Ngubhele lo wase Eastern Cape. Bhele. Ithaze zakabhele ba, bhelekazi. Bobhele bokhobona olanga lokulunga nontanda kuphakanye. Odlambo. Siyabonga baba. Angifuni okwakho nje kuzobe kuhlukile. Ngifisa ukwazi ukuthi ushadela ukanelwe kwenzakalani? Ithini into? Ndishadela. Uphumama baba. Akekho. Umuthi akekho uzulile usakhona emagcekeni akasekho emagcekeni kodwa phela uphumile ekhaya. Ubuphumele ntoni emagcekeni andazi ubuphumele ntoni.
Awuzange wazama ukumthola umbuzo ukuthi hayibo ushone ngakuphi-ke mfazi? Ndike ndathi manje ndimbuza ndimfonele efonini wathi yena into ayiphumeleyo uphumelele uba mna ndikholelwa emasikweni ndingeke ndingakholelwa emasikweni asekhaya. Oh, ubaba wamasiko wena. Uyasika nje. Injalo nje. Manje umuntu okholelwa emasikweni usuke enza kanjani? Khona izinto ezimtshelayo no kwenzakalani lapha emasikweni? Mina ngifuna ukwazi bandla. Pha esikweni makhona into endifuna ukuyenza ndiqande ukuqhuzisa impepha pha ndithethe nabadala. Ngiyakuzwa ke. Ngiyakuzwa. Bazondiphendula ngondiphendula kwabo ukuba indoda lanto i-right lanto le ayikho right yabo. So umama yena akakholelwa emasikweni. Akakholelwa emasikweni. Uyayikhalaza lento uba ndiqhuzisa impepha. Nitholene kanjani kanti mase nishada kanjani? Nakuboniswana yini kanti? Ndacela umfazi empepheni kwabantu ebantwini abadala. Wasumthola phi? Ndabe sendimkhonjisa uba nanku umfazi. Emgaqweni nje. Kwathiwa intombi yakwangwenya. Oh. Ndaya ke ndahlangana emgaqweni. Hayi ndazithethela nomuntu wakhona hayi into za right. Izinto zahlangana. Ndabe sendimthatha ke ngoku. Kodwa ukumthatha kwami ndiqale pha emadlozini ndathi hayi emadlozi sendimfumene umuntu enzomenza umfazi. Ngiyakuzwa mina. Yazi senze njani baba? Ake simlethe umama sifuna ukwazi ukuthi yini ayihambele lapha yakobhele. Okay. Ngoba sizihambisana thina nalokho ukuthi umama afika akhokhelwe inkomo aphinda aphume emagcekeni. Usuke sephukhishwa yini? Hayi kusho ukuthi uzozisholo yena kuba intoni yamkhipha emagcekeni ekhaya. Usamdinga kodwa wena Bhele? Nje samdinga kakhulu. Usamdinga? Ngoba ndamkhokhele inkomo ezinzima kakhulu. Ya. Ngiyakuzwa kuthiwa inkomo iyabiza vele. Iyabiza inkomo. Hayi ngiyakuzwa Bhele. Ake senza nje imbukelo Black Life TV. Azizama ukusondeza umama with my king sibeze ukuthi bona basiphatheleni kulolu hlelo. Umama uzositshela ke ukuthi yini emenza ukuthi asule koBhele bese yahambe esengenile ngoba phela akahambisana mhlawumbe usindisiwe shem. Yabo manje usindisiwe isikubuye ungaliboni kahle. Siphinde sinamukele-ke ohlelweni lethu olubizwa ukuthi wabuyelana emendweni. Sesilesi sigaba-ke sokugcina la sikhuluma khona nabantu sonke sesihlangene ukuze ugebhezi sibone ukuthi ngabe kwenziwani. Ngaza kwethu uthando lwenu luyamangalisa. Uyazi nje nini ngasanisithanda nibe nesithande serious. Ngabona nje uma la visto hayi kodwa amadoda Depo Hawu kanjani manje? angeke phethe ngithanda amadoda mina. Okay mina ngithanda nami nonke. ngizothi ngithanda amadoda. Mina ngithanda nonke emakhaya. we. Hawu ababukeli. Kanjani undaba? Ngikren. Hayi kale nale kuhlafana wentshebe. Ekabani? Yakho. Okay. Danko. Sabona baba. Molo tata. Ninjani? Philile. Uyathetha tata? Injalo. Hayi ndiyakufa. Nakhetha nakwazana uba niyathetha. Injalo nje. Ubani baba bomnaza ke kubona? Ngubhele lo. Eastern Cape. Eastern Cape. Ko Eastern Cape. Yeah. Eastern Cape ibhizana endawo yodwa. Kule ndawo kuthiwa iFlagstaff. Flagstaff. Oh iFlagstaff. Okay. Ngiyakwazi nami ke King iFlagstaff. iFlagstaff. Ngangaya khona. Why? Ngangasebenzela ngakhona. Oh ngithi wawuye alright that's fine. Niyakotiza phela. Yasazi. Hayi suka ngikaze ngiguqe indawo mina yabona nje nje mina ngibone. Oh sawona sando sami njani? Ndiyaphila sis. Ndiyaphila. Umesisibhele wena? Yandi ngumesisibhele. Kanjani hayi ngeke umendeni uphephethe emlotheni ungafa. Angisho kambe yayibo. Mina lele ngibabaze njalo. Kodwa ke kusho ukuthi uBhele unolibo baba. Izinto zakhe ziyakhanya. Baba, unkosikazi wakho lo oseduze kwakho. Unkosikazi wami. Ngifuna ukwazi mina ubaba uBhele la ukwangichazela my sister wathi yena awusekho ekhaya kodwa nisashadile. Mhlambe if ungamind mina nombukeli singazange silithola ithuba njengoking okwazi ukuhlala eduze kwakho azi ukuthi ngempela yini yakhipha ekhaya. Cela bandlo sichazele ukuthi yini yakhipha ekhaya. Ndiyakuva sisi wami into eyandikhipha emtshadweni kungakholelwa emasikweni. So ndasenibona uba akusekho nto right kumnaye. Ndimbuza uba kutheni ekholelwa emasikweni yena athi indlela
akhule ngayo. akhule ngayo kowabo. Okay. Ngabe sendimxelela ke mina uba ayi mina iyandehlula le nto yenzayo. Kusho ukuthi siye entsimini uzoqala emasikweni yonke into esizoyenza ekhapha izoqalwa empepheni. Ngeke ndikwazi myeni wami ukuhlalelana nawe. Kungcono ndikushiye ndisingele ukubheka ekhaya. Ima-ke sithandwa sami, umuthi yonke into uma uyopheka kubaswa impepho. Eyi bese nibona sisi wami bakuyoba njalo ngendlela ebeseniphathele ngayo. Kanti yini le eyenzakalayo mhlawumbe uma ungase nje ube specific ukuthi okay nokuthi because isiko I don't think isiko ukuthi intombi bafethu singavumelana lapha iculture ukuzazi ukuthi uqhamuka ngaphi isiko lakho uyahlonipha. Yeah. But khona lokho overdo izinto ubona ukuthi ayingeke Yeah. usufana nomuntu ongathi manje wena walifika nalo leli siko you not even umsunguli. Thank you so Yeah. much my king. Yeah, mina sisi wami into yesiko ngokwasekhayeni lami. Ndazi siqale senze utywala besixhosa. Sihambe siyothenga imbuzi. Kukhulunywe nempepho apho kuqedwe khona akusekho nto izosidibanisa nempepho. Yeah, ndazi kanjalo. Kodwa ndiye ndabhideka emtshatweni ngicaba noba siya ngamacala kuyofuneka impepho. Mamana umuthi siya ngamacala you mean mase kufanele inkonzo usho lokho inkonzo, understand Funeka kuyoqalwa sicele empepheni. Dabhidwa nazo ibhede ekhapha omnye ulala ngangugeqegeqe endlini. Anilali ndawonye. Asilali ndawonye ndabona bakhini. Ayikho into endiyendele ekhapha kahle kahle ndizohlukumezeka. Hey tata ube awungixelele tata intoni le ethethwa umama? Ithi laa nto kwangela xesha ndize ndimtshate ndaqala phaa empepheni. Bambika phasi nyanyeni. Ndacela umfazi empepheni. Abadala ke bavela ephupheni bandikhombisa uba hayi nanku umfazi phaa. Nanku umfazi phaa ndaya khona phaa. Ndahlangana nayo intombi ndathetha nayo intombi yasamkela isicelo sami. Ndabe sendimshata ke ngoku. Yonke into endiyenzayo kunyanzeleke uba mandiqale phaa ebantwini abadala. Baxelele uba abantu abadala ndidinga ukwenza kanje ngoku. Yabo. Kwaye uma kumele ukuba nihlazelana ngesondo uzawuya phaa empepheni kuyanyanzeleka. Hayi ngeke baba. Isiko lasekhaya. Kanjani manje? Fanele uba nditsho phaa ezinyanyeni uba zinyanya ndizokwenza kanje ngozinyanya. Noba ndicela umntana umabhele sicela umntana ngomabhele. Kaloku intoni lenza ukuba ningalali ndawonye? Ucinga ukuba khona into ayisiblokhayo xa nilele ndawonye iyakuthekameko? Uyandixelela into yokuba nebhedi zithu phaa endlini. Ewe zithu ibhedi kodwa ke izinyanya zekhaya zimfuni umuntu ongumama ozoba la ecakwam. Okay. Kufuneka abe phaa eze ngelo xesha Umdinga khona. Kodwa ke ngoba ngaphambi eze funa ndiqale phaa empepheni uba mabhele Baxeleza ubalana ngesondo. bendimdinga kobusuku umama ekhaya. Okay. Uzobe sendimthinta ngentonga ke Eze. uyalazi udaba. Imagine who is sleeping on the floor? Umama. The wife Mama. and the husband Sleeping on the bed. home. Anakuyenza. Kuyanyanzeleka. Nyanzeleka kanjani? Uba Why inyanya zithi uba ngaba isiko la ekhaya ufuna ukunantsika uzawujezisa izinyanya zela ekhaya. ha Kwaye tata usixelela into yokubana xa ulele naye ebhedini yakho umkakho lo omcele ezinyanyeni uza kuba isithikameze maphusheni akho kodwa kuba ubumcelile phaa ezinyanyeni. Injalo. Uyisithikamezo njani? Because umcelile bakunikeza yena. Usisithikamezo ngalendlela uba afuneki ndilale naye ixesha elide la apha ebhedini. on the floor. Mna ndilale naye nje ithutyana senze loo nto siyenzayo emva koko makaye endaweni yakhe phaa ezantsi. Hayi usubekezele ntombi hayi Into bekezele. yokuba unifudumeze awunalo elo xesha. Hayi ukufudunyezwa hayi into endingayifuniyo. Izinyanya zakho zifuna nje uthole nje umuntu othengwayo. Hayi azikho romantic. Azikho romantic kodwa ke nawe kinky. Hayi azikho romantic ezinyanya.
Mana-ke mama, before Queen, sorry. Wena ngokwakho iziphi ezizinto othi mawuzibheke ngaphandle kokuthi baba ubeqhweba ngentonga xa idinga okunye obukuthi mawukwenza pha egcekeni acomplain ukuthi izinyanya zikwamukile? Ya, ayikho into owake wayithetha ngami xa ndisemagcekeni. Ndisenza yonke into kwakhe, ndiklina ngisithini. Into ibhoka pha emakamereni. Okay. Ya, ibhoka emakamereni, emagcekeni kusho ukuthi asitshisa impepho khona. Ngoba bekufanele uba siyayitshisa napha uzoshanela noma uzopheka. Ya, ndithi myeni wami yotshanela ke ngoku awuhambe uyotshisa izinto zakho bathi bangaze bankeke sendilapha ke ngoku akushiswa impepho kwelo cala ichiswa pha xa siya emcimbini wethu. Hayi tsomana ndiyaqala ukuyiva. Thetha Queen. Sounda njengesithwalo lento abantu abathweli. Hayi uthawuthele phela iba njalo. Hayi dad. Hayi dad. Iba njalo emabheleni. Iba njalo emabheleni hayi ukuthi wena uthwele. Hayi anikathwali. Ngathi uyasondeza imic ibheleni. Anikathwali. Noba mhlambe ngisazothwala. Mhlambe uthwele ke vele kodwa wazi kusho ukuthi izona izinyanya ezithwele ungafa. Kodwa ke tata zimfuna umuntu empedeni. Nami lento Kubhlunga nje ukulala phansi one day. Wakwakuza? Ekhaya bekugcwele bekuthiwa silale phansi. Mina kodwa ngisengilala lapha kunomatras khona kodwa soke silele phansi. Alright. Akufuneki umatras, kufuneka ube phansi. Hayi akulale wena shame, akulale wena. Ayisisi King uthini wena? Akuthi angikwazi ukuphikisa izinto mhlambe indlela ngempela asho ngathi emabheleni mhlambe abanye abantu abaqhamuka pha eCofex staff bazosixelela ukuba ikhona into kanjalo isuke yenziwa yini ngoba angeke tata even ngathiwa nansi ingane mina ngikhule uqhamuke ingane mhlawumbe na 7 or 8 years thiwa ingenwa abantu abadala bayithatha abantu abadala bayecela emsamthi ikhululeni ihambe yofunda ngoba isencane izobona xa iqeda isikole. Okunjani lokho kungaye kuyothethwa emsamo uthiwa ayinikwazi phela ukunqabelana nokuthi umakoti abeseduze because ilani ba ne connection khona masanilele nobabili ukuthi uyamazi uphefumula kanjani akumazi umuzwa mayegula uyakwazi ukuzwa mayebusuku evuka ekhala ethuswa izinto zonke into uyakwazi. So umkakho umfunda nini baba mawukuthi wena ulala pha phansi umqhoba ngentonga xa umdinga? Ngimfunda ngelixesha sincokolayo epha mina ndila ibhedi. Na angithandi mina leyo nto ingiphatha kabi. Ngikhethe with distance. Yeah, epha ndila. King angithanda ngizwa lento ayisho baba umbhele mengabe umbhele. Khuluma mama. Angithandi ngempela ke. La isho manje indaba amadlozi alalise intombazane phansi kulaleni empedeni. Uyena ongena la ekhaya sisi. Amadlozi azubaba omazi sisi. Ayahlala kubo sisi bafihlalani kimakini nani mantombazane manje. Manje itshela mina ngibona manje indlela ogqoke ngayo. Nasemzini bogqoka kahle. Cha beningagqoki kanje emzini. Benigqoka impahla zobukoti bami. So ndabona bamanipakishe ndigoduke ndafika ekhaya. Ndabaxelela basenibuyile ngoku emzini kunzima. Ndabuyela ezimpahleni zami ebendivele ndizinxiba. Yeah. Ngoba phela phaya kameleni kuyenzeka ukuthi umakoti ahambe nje ngento yakhe yokulala ehlenyoka nani uvumelekile kuleyo phathi ke mhlambe nawe ukuzizwe nje ushikilela ubaba. Oh sikhathi benihleli nobaba lo. Nobaba. Bengingavumelekanga. Ngoba indaba isezinyanyeni. Uyothi izinyanya zasekhapha xa uphuma uze zizakusingela yabo. So ufuneka ukuthi xa usiya endlini okanye usenzani gqoka la mpahla babekunxibise yona kwamhla wawutshata. Yo awungangophenduka ingane yakho ubhele. Yazo izongikhuza everything angizowenza ngamabomu ufuna ukubona usizongenzani. Wayeza singithi ngifaka ishot ngithi shwi ngibona ukuthi izozenza nje athi mebuya ubhele angifica ngilele empedeni ngifuna zona izinyanya zingwisi zizakuyisa lokho izinyanya. Hayi mengifuna uma ihloko zake nami. Izinyanya zizakuyisa. Mengifuna uma ihloko ungabakwamna bensazothetha empiphini ndicela umntwana ebantwini abadala. Hayibo ozolala phansi naye. Uzosuka phaka lokho umama omntana eze kuma ebhedini.
ingane ilalephi umntwana senza umntana mase itholakala umntana phindela khona pha umntwana bobabini pha shebe umthetho lo mthetho uqhamukaphi tata ukhule nawe ukhona ekhaya ubonela kwabadala ekhaya njalo ndikhule kusenziwa kanje ekhayeni wandiyala futhi notata ba nyana ngaphambi wenze yonke into qala empepheni pha yonke nje into uzoyenza qala pha empepheni ndisabetha ngonantsika ngendebe endala awuzwanga kahle ngathi ngiyabona seshisa impepho sacela ukophatsi mama yo ngavele ngibe ingane yakhona le khuzwa engalaleli futhi ibanjalo ukuthi-ke kulezi zinto zamasiko complicated ngoba kokunye singakhuluma thina sithi sizama ukuthi siyiphikise loo nto kanti mhlampe isilimaza abanye bazogcina bethi sibukela amasiko abo phansi but ezizinto ngiyafisa ukuthi mhlampe ngaphandle kwesike sibuka umuntu lesiko ukuthi-ke wona sisi njengoba sekwenzeke nje usamthemba umuntu wesilisa nomshado usakholelwa emshadweni emendweni Andisakholelwa emshadweni ngoba ndihambe enzima kokuqala. Andisahaleli nomnye umuntu wesilisa ongathi ufuna ukuchata nami. Khona ekhaya-ke uma ubaxelela laba bakuzala bathini bakubona kodwa ubuhlungu bakho noma bathi ube yigwala Ekhaya ndathi xa ndibaxelela bathi ikhaya lentombi lisemzini. Ndabona kuba kusho ukuthi-ke bendilahlwe nalo ikhaya lami. Mandisukume ndihambe ndiyozifunela amatorho xa ngaba indoda ingeze ukuzondicela ingeze ukuzothini ayingicingi. Xa uyi-check-a wena ayikazi cheat Ya ndizothi zange ichithe kanti hayi biseyiqhubeka nabanye andazi. Wena ngeke ube nesiqiniseko. Ya andinasiqiniseko. Okay. Buya kaClover masuba. Ngoba kubona usahleli lapha kaClover. Awu kahle. Awu yini manje? Sikhuluma. Oh. So mina ngazi singizothini king to be quite honest like I'm failing. Ngiyasarenda bafethu ayikho into engayikhuluma ngibona iabuse nje mina la nokuthi khona ukuthwala okuthize ongachazelwa ngomunye umuntu I strongly don't believe ukuthi khona umuntu ongafanele lale phansi kwasemzini nabantu awungeke angiyiphathike le ucela anginankinga ke nokucela amasiko nakho kusho ukuthi nami engifuna uzohamba ngizothi baba awuhamba ubatshela ukuthi ngiyakudinga namhlanje udingwa yimi wisiko lokulisiko uzokwenza bengithi udingwa yimi uzohamba ubatshela wena kaloku wena mfazi awufanelekanga uba emphepheni pha ukudinga ngiye empephweni wena uzoya ayithi wena ucommunicate lapho mina ngithi namhlanje phele ngiyakudinga bandla uyandinga yebo ngiyothetha nabo amabhele pha mevuma azovuma azothi hayi ungatsheli umfazi uthi uyakudinga kuzoba khona izinto ezonixelela uba ayikusa lokho zange sikuxelele kanjani makube nguwendoda wena udinga umuntu wesimanga okay hey bebakithi angazi sibalekela nanokuxofa izinto wazegcela ukuthi lapha kwi-Black Live omlangeni uQueen noKing basiphoxile sibathanda kangaka baxova amasiko ethu ake sizwe ngathi khona into enjalo maye khona yenzeka kanjani kanza kwethu mhlambe le show ake siyidedicatele kubabukeli bethu yeah abasize nabo basikhalimise sobuka lapha yana kuma comment section because mina personally whatever ngakusho kumina ukuhlukumezeka nje ukuhlukumezeka into engingayiboni nje kahle ukuthi ngasoyikhaya ngilala embedeni ngiyolalisa emzini yabantu phansi angisana ndaba ke nenkonzo ke ukuthi kwenzakalani mengayibonela emgaqweni hayi usami kunzima kweminye imizi kodwa ngiyadlala asikhumbule ukuthi isiko inkolo whatever likhona oluyibelieves abantu kusuke ngomuntu oyedwa ngesizathu esithile okubalekile ukuthi knowledge ukuthi lento yasiwanda siyithola then isiqabe sebenzisa into siyazi ukuthi according to a Bible kuthiwa ubani oyibhalela into ayibhala isiko lithi ubani wayivele nayo enzeni lukhona kodwa ke lona usiko mpilo lolu lukhona kodwa lona ke lolu usiko mpilo angazi ngakho ngisho ukuthi mhlambe kufanele sithole njengoba dusho ukuthi akukhona ukuthwala mhlawumbe lo sithi isiko kade umkhuba kwakhona umkhuba khona isiko kukabili hayi ngeke kusisi kodwa mina for now ngicabanga ukuthi uright ekwakhe ekubo ubaba akatshela abantu ukuthi isihambile unkosikazi aba eyinyanya ichazele ukhathalile sekuhlunga iqolo kulala phansi
Uyabonakala futhi umuntu ade evaleliwe uvela agqoke kanje. Uthola ithuba. Kade ephile ezonweni. Kade ayigqokisa ama-dress amade. Hayi, belele asizwe Khehle olakho lokugcina lithini? Basothetha pha ezinyanyeni, ndithethe nezinyanya. Zithi izinyanya ziyamdinga la mfazi, azimfuni umfazi ophumayo ekhayeni. Usazoyothetha nazo. Ndisaze ndothetha naye. Futhi mawucabuya ndehlula izinyanya zithe zondivezela umthe ngizombiza ngawo la mfazi abuyele. Fire egama lika Jesu. Asambeni abuyele ekhapha. Hayi akuzona inyani. Ndiyambona nje njengoba sechaluza pha. Egqoka iziqebhezana. Kanti hey ekhaya kufuneka umfazi obethe pha. Nawe wamthala eneqebhezana. Uyabona kodwa babhele ukuthi izinyanya zakho ziyamthanda umuntu oqebhezana. Awuboni. Point is umfazi eqebheza. Zimthanda ngwase pha kodwa mase ilapha ekhayeni famba nje abethe pha ezantsi. Hayi nke asambeni ngempela abantu abashone futhi ke manje abantu bangaphila isikhathi esifanele. Maphi isikhathi eside bayahluka. Kanza kwethu qhubekani subscribe and like and comment and khule nathi nje siyabonga. Ningixolele mina. Asambeni. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.